Salamu alaikum. Ukuthula kube nani nonke. Ake ngiqhubeke futhi. Ngikhulume nalomfundisi ofuna ukuchallenge mina. Ngiyaphinda. Sebengifonela abafundisi abaningi. Bangitshela ukuthi angeke avele lo mfundisi loyo ngoba bazi kahle kamhlophe ukuthi lezinto lezi engizikhulumayo zingamaqiniso. Nasemabhayibhelini abo bavulile bazithola lamavesi engibanikeza wona bawatholile. Kodwa ke in case ke wena uqhubha inkani uba nenkani mfundisi uthi uzochallenge mina one on one. Ake ngikucebiseke. Uyabona mina njengoba ngiyiMuslim ayikho into esiyenzayo thina ama-Muslim singenabo ubufakazi bokuthi siyithathaphi from the Quran and from eBhayibhelini. Nawe ke lokho kwenzayo wena ngale nkolelo yakho le wena ohamba ngayo ungilethele ubufakazi obugcwele mangubuza ukwazi ukungiphendula. Uma ngithi kuwe lapha kumaHubo 24 umdali uthi ngubani oyakukhuphukela entabeni kaJehova? Ngubani oyakuma endaweni yakhe engcwele na? Mangikubuza ukuthi leyo ntaba leyo khulunywa ngawe uyayazi ngoba mina ngiyayazi. Mangikubuza ukuthi le ndawo engcwele okhulunywa ngayo iyiphi? Kumele ungiphendule ngoba mina leyo ndawo engcwele ngiyayazi. So yiko ngisho ngithi ube uzazi indaba zakho mawuthi uzochallenge mina. Uma ngithi ngicela ungibonise ivesi eBhayibhelini ethi abantu mabethandaza mabacimeze njengoba ucimeza nje mawuthandaza kumele ungibonise leyo vesi leyo. Uma ngithi ngicela ungibonise ivesi ethi gqokani ukhololo ngiyadinga ukuthi ngiyibone leyo vesi leyo. Uma ngithi ngicela ungibonise ivesi ethi uJesu uNkulunkulu ngicela ungibonise leyo vesi noma lapho uJesu ethi yena uNkulunkulu wezela emhlabeni ukuzodunyiswa akhonzwe abantu ngizocela ukuthi ungibonise leyo vesi leyo. Uma ngithi mina ngibonise ivesi ethi uJesu wathi mina ngize emhlabeni ukuzofela izono zabantu ngizocela ukuthi ungibonise leyo vesi leyo. Mangithi ngicela ungibonise indlu yesonto lezindlu lezi enisontela kuzo lezindlu lezi enisontela kuzo izikolo nani konke lokho enisontela kuko niyakwazi ngicela ukuthi nami ungibonise ngizazi lezo zinto lezo. Uma ngithi ngicela ungibonise ubuthathu bukaNkulunkulu eBhayibhelini lapho uNkulunkulu ethi mina ngiziqu intathu noma lapho uJesu ethi mina ngingowesibili ebuthathwini bukaNkulunkulu uNkulunkulu ethi mina ngiwokuqala ebuthathwini bami ngizocela ukuthi ungibonise lokho. Uma ngithi ngicela ungibonise ivesi eBhayibhelini ethi wena unelungelo lokugqoka ingubo enesiphambano esibheke phansi noma esibheke phezulu noma esibheke eceleni ngizocela ukuthi ungibonise leyo vesi leyo eBhayibhelini. Uma ngithi ngibonise ivesi ethi wena unelungelo lokuthi ukolekise abantu izimali udle wena izimali zabantu uqole abantu ngizocela ukuthi ungibonise leyo vesi leyo eBhayibhelini. Uma ngithi wena ngibonise ivesi ethi uJesu noma ngabe ubani okhona eBhayibhelini wake wangena ebandleni wafika washaya uamen wazungeza ngendlela nizungeza ngayo ngizocela ungibonise leyo vesi leyo eBhayibhelini. So please uma ngabe uza kimi uze uzazi indaba zakho ngoba mina yonke into eyenziwa ama-Muslims ngizimisele ukukubonisa yona eBhayibhelini nakuQuran. Uma ngithi ngicela ungibonise incwadi eyathunyelwa kuJesu eBhayibhelini ngizimisele mina ukukubonisa incwadi eyathunyelwa kuJesu from the Quran neyathunyelwa kuMuhammad. Uma ngithi ngicela ungibonise iBhayibheli eBhayibhelini igama elithi iBhayibheli eBhayibhelini ube sure ukuthi uzongibonisa ngoba mina kwiQuran ngizokubonisa igama elithi Quran phakathi kweQuran ngizokubonisa. Angibonge.